iyini le syphilis le ukuze umuntu ayi-understand usekhawuthi sikhuluma ngani? Syphilis singesinye sezifo esithathelana ngokocansi. Okay. Sidalwa ibacteria noma igciwane egazini elingena ngoketshezi emzimbeni womuntu nangokuthintana nomuntu lingene ngaphakathi kumuntu okuthiwa i-Treponema pallidum. Le bacteria ke yona ke esebenza igcina isidalile lesi sifo kuthiwa i-syphilis. Sona ngokuba khona kwaso ke kuneyigaba saso nje esibonakala ngaso kumuntu noma kuba khona ezinye impawu ezibakhona kodwa igaba mhlawumbe ziba zine. Kuba khona primary phase, primary no secondary no tertiary. Phakathi nendawo lapho bese kuba khona latent phase waso lesi sifo lesi. Ngani ngokwakheka kwaso emzimbeni womuntu. Impawu zomuntu uzothola ukuthi umuntu uzoba nezilonda kodwa angayinanga ngoba azibhlungu. Absolutely. Isithweni sangasese ubona lama ulcers abakhona noma ama sores kodwa anganaki ngoba athi hayi akubhlungu. Leso sihlwa ngalokho isyphilis. Ngokuhamba kwesikhathi uma umuntu engayithola usizo siya progressa futhi manje sekulandelela ezinye izimpawu ke manje ezimpawu zingena ku secondary phase ngobani uketshezi lo ngaphakathi egazini liyasebenza kumuntu libulala lama cells nokwakheka kwathi isifo. Go secondary phase kumuntu uthola ukuthi useba nokushisela o-fever ngaloko fever umzimba unokukhathala ukukhathala komzimba ngokuhambe mhlawumbe kwabanye kube nama aching joints ama joints abebhlungu abanye sesiyakhula isifo lesi ngokunganaki ukuthi umsuka wasibe kulapha yana nje sesekulapha ko primary sesephansi. Ngokuhamba ke kwesikhathi ke umuntu ngoba umuntu uzothola ukuthi kwesikhathi siyaphola lesi silonda ngokunganaki bese umuntu engayi uyothola usizo si progress lesi sifo lesi sibe ngathi siyayifihla kwabanye ko latent phase. Uma umuntu engalitholi kusizo ke kuyadlulela futhi ukugula lokho ngoba sekusegazini kumuntu ugcine sekuba namanye ama complications ke kwabanye bebe no neurosyphilis ugcina manje sekubuchoshe ngaphakathi.